Sanibonani, siyanibingelela sikwa-Dr. Gumgum. Sesiphinde sibuya nelinye ikhambi namhlanje. Ikhambi elibaluleke kakhulu kuwo wonke umuntu ophilayo. Ikhambi lani na lokuhlanganisa umndeni. Umndeni onomsindo, umndeni ongabambisene, umndeni oxabanayo, umndeni oxabaniswa into encane bese iyaphuma endleleni. Isuke kuyisimo esingenziwa abantu, kusuke futhi kuyisimo esingalungiseka. So-ke kuyenzeka-ke ukuthi abanye abantu bomndeni bengayiboni leyo nto. Umndeni uzubulalane, uzoxabane, kanti leyo nto kuba buye isukumelile, iyakwazi ukuthi ilungiseke. Iyisifo esibi-ke ngokweminyaka nangokukhula kuyibona yenzeka emndenini eminingi. Ugcina umndeni ungasaboni ngasolinye, usuthakathana, usuzubulalana, usuzuba yonke inhlobo yento engaba yiyona, ngoba leyo nto ayisukumelanga ukuthi ilungise. Abenzi bobubi-ke noma abathakathi bayakwazi ukuxova umndeni, bayakwazi ukufaka isihlava noma into embi emndenini ukuthi uhlangane ngamakhanda, uxabane wodwa. Kuyenzeka futhi nama-extended family azenze izinto ey'njalo. Kodwa-ke namhlanje ngithi ngifisa ukunazisa ukuthi sinekhambi la ekhaya elihle likwazi ukusiza leso simo. Noma-ke wayelisiza leso simo, lo osuke enza leso simo okwakhe lokho. Wena okwakho noma okwenu niwumndeni ukuthi ngiyakwazi ukuthi kunenze nibambisane, nibuyisane, kube mnandi njengendlela ekumele nibe yiyona. Umndeni kahle kahle kwakumele ube united. Umndeni kahle kahle kwakumele ubambisane, umndeni kwakumele ubonisane, umndeni kwakumele usizane. Uma umndeni omunye sedonsa eshona lena nomunye eshona le, akumele ngabe kunjalo. However, kuyenzeka emndenini uthole ukuthi vele kunabantu abanensila embi yobuthakathi, nabanensila yokubulala, nabanensila yokwenza kabi. Angikhulumi-ke ngalabo, kodwa engikhuluma ngabo abantu abafisa ukuthi kube umndeni obambisene, nonokuthula, nonekusasa elihle. Liba khona-ke ikhambi la ekhaya. Selisiza abaningi, mningi imindeni esikwazi ukuthelelana amanzi nokubuyisana nokuthi kube mnandi. Uma ufuna usizo olunjalo, uyosithinta kwa-Dr. Gumgum. Siyatholakala ngosizo olunjalo. Inamba yethu u-084 266 7000 noma 071 2 9 noma 071 2 99999 ukwazi ukusizakala kuleyo nkinga leyo. 071 2 999 sikwazi ukukusiza lapha. Siyathanda-ke thina la ekhaya ukuthola umndeni ubambisene, uthandana, kumnandi, kukuhle, ukwazi ukudla wodwa ndawonye umndeni, ukwazi ukuphilelana, ukwazi ukusizana. Ngaleyo ndlela ku-easy ukuthi umndeni uprogresse. Kanti umndeni masungene izitha phakathi awubusakwazi ukubambisana kalula. Uma ufuna usizo-ke sizozwa ngawe, ungasithinta la ekhaya noma ungafika la ekhaya. Sikhona, sise-Gauteng. Ilapha esisebenzela khona, ilapha nami engikwazi khona ukuthi ngikwazi ukuhlangana nabanye abantu, ngibalayele ngosizo olunjalo, ngikwazi ukubambisana nabo lapha kumele ngibambisane khona. Kahle kahle kwa-Dr. Gumgum, zonke izimo ey'thinta umndeni ney'thinta impilo yomuntu liyatholakala usizo la ekhaya. Siyabonga kakhulu.